Mama nangu basket. Okuningi kuphuma. Ekujuleni kwekhizi lokulamagodi. Emseni, kuphume emseni. Yeti Maria, Yeti
Sir. Amasya siya ila. Tidak. We say one thing and the content band uthando lukamakoti phuma emseni. Makoti kuphuma emseni.
umakoti unomusa. Awubuke nje iperfume athengeleyo lapho wathengile.
Kodwa lebese nimkhethelena. Angimboni, angimbono munye, olingana nawe, elizweni yami, uyabo sankosi, enhlizweni.
wami yonke into ngenzike nje on behalf of ubaba nangi baba nangi baba uyambona njena nje manimbuka naye une-investment iSanlam nebona masibheke kanje bhekele uyayibona isani yaka Sanlam siya investa use-investileke uSindi kaSanlam hayi-ke ngiyacelwa ukuthi ke nehlele nje ngezansi igcekela la kaGuleke umuzi uSindi ugane emzini omkhulu ngalendlela eyisimanga nilungiselwe kahle ke njengale lapha nje ngezansi la nizofika khona ke bese nikwazi ukuthola yonke into ke nilungiselwe yona lapha yana ezansi zocela nje mhlambe ngaphuma nje baphume bathi abazokwazi ukudilika la esweni bangadilika kune into ethi ayifana nale angazi noma itende noma kodwa babiza ngegama lesilungu
ngaguqula mafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami noma ngaguqula mafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami noma ngaguqula mafu noma ngaduma izulu noma ngathiwa nilanga liyoshona ngiyolala ngembonilo wakwami sobe ngilindele sobe ngilindele ngimkhumbule ngayo we ngizwa ngathi ngiyasangana ekhanda bayajabula babonayo lapho khona sithando sami sayabona ubuhle bomuntu lo ubuzela uboye efeni sithi unyathela ngabantwana ngisakhuluma namehlo ngathi ngiloso shona malanga mina ngiyobona uthando ngathi nesikhathi sesihamba kancane baneka ngami ngabe sengihleli nawe sixoxa ngothando lwethu sibuka nemehlweni NinjaGiants.com.
Okay. Ngithidali lalela ungaba nako ndaba Ngithidali lalela ungaba nako ndaba Bayaxabanisa ndaba ungaba nako ndaba Bayaxabanisa ndaba ungaba nako ndaba Ubona madivoza ngakezwe Ngithemba mina ngedwa ungaba nako ndaba ngobuthando lwethu alidinga omunye umuntu ngobuthando lwethu alidinga omunye umuntu wedala uma unenkinga ahlale phasi sikhuluma savumelana nawe savumelana nomfundisi savumelana nawe savumelana nawe savumelana nawe savumelana nomfundisi Yazena wangibona ngibone uzoyiba ngibone ngani eWoodlands ngibona ukuthi lapho bese wangibona mina ngingamboni Ziko umthetho wakhona Wayifuna wena kodwa manje esonto uzofikela kanjani wena osesale esebiza na Hayi ngeke Sibekho eyithombe kodwa umthetho wakhona ufuna sibo 6 kodwa kulungile Iqiniso wena leqiniso lakho liyiqiniso Ngalo umuntu esibedlela Hey, bese basihle kakhulu. Ukube besiphelele. Hayi ukuthi khona simesizayo futhi sona sicela singaphelela ke kusona. Kodwa bese sisho. Kubele nje la ngaphandle ya. Futhi wathi sesingabuya shaya. Hayi le dialogue ipha ishiwe iyakhanjwa Sasambele ngiyabonga bonke abantu ababili khona kusuku namhlanje kusuku obesikade sikulindele nebesilihlele isikhathi sisenaso mina nomama sibambisene zike zabakhona ke ezinye ingqinamba ezinye ezike zabakhona kodwa ke siyabonga nje umusa kaNkulunkulu ukuthi umhla ka-24 February kube usuku oluyimpumelelo sengibonga nje bonke abantu abaphumelelile ukuthi babe khona ngibonge igenge yasemzimkhulu ekhweni lami osibarisi bami bonke kabakanduku abebekhona ngokulekelelana bebambisene nodadewabo ngiyabonga nje kakhulu ukuthi nje abakwenzile baphinde baqhubeke bangami ukwenza bakwenze nje njalo njalo uthina masibacela ngiyabonga njengoba beseshini siyabonga ukuthi lolu suku lifikile la impumelelo kade sasilihlelela
ukuthi luze lube impumelelo, kodwa sibonga kakhulu umdali wethu ukuthi ulwenzile lwahamba ngale ndlela esasifuna lube yilona, kwazi ukwedlulela ekutheni libe yilento esasihlele ukuthi libe yilona. Siyabonga ukubona bonke abasihambelile, sibonga imindeni yomibili ngokubambisana, owakaNduku nowakaGule. Sibonga nabangani bethu, abantu basemsebenzini, escort, kamasipala eMtshezi, basemzimkhulu, abangani bami abebesuka kuyo yonke indawo, nomndeni wakaGule ngokukhethekile. Ngiyawubonga, ngibonga nje ungamukela, ngibe umakoti wabo nokungithanda, uthanda abangikhombisa lona. Ngiyabonga, baqhubeke njalo. Mabengithandile nje nami ngiyoqhubeka ngibenzele okuhle, ngibe ulo makoti abamdingayo nabamfunayo. Siyolala ayisuka valelisa abangani zobabona asame ayikhuphe esithando sami. Siyolala ayisuka valelisa abangani zobabona asame ayikhuphe esithando sami. Siyolala sekonakele tshela abangani bakho bame kancane, funa ukubhema ubusuku bonke imihlola yini le. Gcwala imoto shayi bheke cleanses, bothi moshayi vasha hlanye sifika nendlini ne-dance floor bewenza ishit abonla yongishaye dize. Asikupaka lokhu mntwana njengawe khantholakala, thinking masifika endlini lo mntwana ngizomenza ama hit it, cuff it, never pass it, feeling like a blessing, cash not deposit, ngathi la ngizoshiya umfazi cause of all the things you do. Makhumule bonke ushiya idubu Erika Badu.